namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwa kade amanga gqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi kusolwa ingoma yodumo lwegushi ekhishwa uMthandeni ehambisana ke noma wo le ngoma kusolwa yona ukuthi iyona eyenze kuKhuzani wangaba nakho ukuthula selokhu kebuya ke phesheya. uKhuzani uposta ke epostile selokhu ebuya phesheya njengoba ke siyama ukumaka le ngoma undaba mlonyeni ke nokho kubantu ubonakala ke posta ise yamade ebhala ukuthi ke kunengoma ke saw noma kune album yakhe azoyikhipha ezobishisa ikhonda. Uphinde futhi wabonakala ke posta amavideo engakhulumi lapho ethi khona ulungiselela ke album yakhe athi izophuma maduzane. Umfuka Mpungose usolwa ke ngokuthi ke ungomunye wabantu abangafuni ukubongela omunye umuntu mangabe kenza kahle. uKhuzani bamsola ekuthenini ke akafuni ukuphumela obala ngokuvuma ke ingoma kaMthandeni okuyimbangi yakhe. Uphinde ke weswakala ukukhuluma komsakazweni omkhulu uKhozi FM lapha aqinisekise khona ukuthi umuntu mangabe kuyisitha sakho uyohlala isitha sakho. Khuzani uswakaleke ethi uma ngabe kumuntu eyisitha sakho bokwazi ukuthi uyohlala isitha sakho noma ngabe kuthiwa wenza kahle kangakanani. Kwakuveza ukuthi uma ngabe umuntu kenza kahle wena umncoma ungakulindele ukuthi ke nami ngizomncoma. Njengoba ke isitha sami kimi uyohlala isitha sami akunankinga ukuthi wena uyamncoma ku right uma enza kahle kuwena. Musukulindele ukuthi ke mina afuna ngimncoma. Khuzani lokho kushiya abantu abaningi bemangela ukuthi ngabe kumfuka Mpungose usho ukuthini na. Kodwa ke kube futhi sekubuya ke kubantu ukuthi nembala uyibhekise ngqo kuMthandeni kumfuka amanqele njengoba ke phela ekhiphe ingoma enconywa wona wonke umuntu kwasala ke yena kuphela ekutheni akaphumele obala ngokuncoma ke le ngoma. Le ngoma ke nokuqhathaniswa ke nengoma eyayikhiphile ke uMthandeni eyibizwa ngeParis. uKhuzani selokhu kebuye phesheya azange ancomele ke abantu kabenza kahle ukufaka phakathi kogatsheni njengoba ke benemicimbi kanjalo ke nomsukulu. Kodwa ke futhi bona uma ngabe ke yena ebeke kumcimbi bayeke bemphushele kumcimbi wakhe. Lo kaMpungose ubonakala ke neziphushela nje kwakhe nakhona olengo November akayingene yokuthi kunabaculi abasezingeni lakhe okufanele ngabe ke nawe uyabaphusha njengoba ke benza. Lena ke ngenye yamavideo umfuka Mpungose ayikhiphile njengoba ke lokho ebuye phesheya lapha afeze khona indlela kabalungiselela ngayo umcimbi athi kusisemome noma ke lapha afeze khona indlela kalungiselela ngayo ke album yakhe athi kisesemome ekuthini ke iphume. Le album uKhuzani unokuyikhipha ke ngomhla ka3 kuDisemba ngosuku asuke sala ngalo. Lapha kubefeza khona ukuthi nembala kuse studio lapho kajwayele ukusebenzela khona uthi lamntu kulonyaka kuyobe libhubha ke nomkhululu. Akuqondakali ke noma ngoba ke vele eqonda ukukhipha ke le video noma ngoba eqonda ke vele ukuthembisa abalandeli ukuthi khona okusayo noma umaka ke itrend yomculo yengoma ke ephumile kuyingoma kaMthandeni. Kodwa ke lokho abantu abayingakunanga ke nokho baye bembuza nje kuphela into eyodwa yokuthi kungani ngabaphusha abanye kabaculi noma kabanyosa kwabo uma ngake benza kahle. Lokhu sekuya ngokuya kabalandeli kabaningi bayakunaka ukuthi ke umfuka Mpungose uma ngabe kukhona abanye abantu abenza kahle eceleni engaphumeli kobala abancane kodwa ke unconywa ngapha nangapha ezintweni kazenzayo. Hello guys, my name is Khuzani. I'm from New York. I'm the king of Maskandi, the president of the Blue Nation. Please guys, just do the right thing guys. I'm begging you, just go and buy the ticket of God's Spring Picnic All White. That will take place on the 2nd of November 2024 guys. Please come in numbers and watch the artists performing live at Kings Park, Durban. Please guys, do the right thing guys. Thank you.